Hi guys, Dr. Tabile from the Blue Clinic, a male sexual health clinic based in Durban. Thank you very much for all the likes and the following. I'm heading to 1,000 followers. Yay, yay, yay. Thank you very much. Masakuti, please continue liking my content, sharing it, and subscribing to the channel. Masakuti, namhlanje we're going to kwenza video sokhuluma nge-phimosis, siphinde sikhulume futhi ngama-adhesion, sicomparison the two diseases, senze nokuthi umzali onengane enejwabu azi ukuthi makunalokhu i-phimosis, makunalokhu ama-adhesions, khona ezokwazi nokukuhendlisha, khona futhi ezoqonda nokuthi ingane iswe esibhedlela nini, khona futhi ezokwazi nokuthi uqala nini ukucabangela ukuthi ungabe usuyadinga yini ukuyisoka ingane. Le video ayenzele uku-encourage anyone ukusoka ingane, kodwa yenza ukuthi mase kuqala inkinga zejwabu ukwazi ukuyibona njengomzali khona uzokwazi ukuthi wenze something about it. Thank you.